Ayinkosi impela futhi nasitick sofuna usiphatha nomshayi kulezi insuku. Mfethu ngami nisaba umshayi kangaka. Uzosenzani sibo 3? Hayibo, manje uba nami ngilo 3. Hayi cha nami ngibuza. Bala nami kuleyo 3. Rambo mfethu, kanti umsaba nani umshayi mude kanje? Umshayi sasilingana naye. Dala. But manje sesibade nginaye. Singamshaya. Easy. Into kusaba umunye umfana kanje, hayi ma out. Hayi. Hayibo. Kanti vele mina ngimsaba nomshayi. Ngimdala ngaye futhi ngimude nginaye. Showcase. Tsek indaba yamshayi. Bad idea. Bad. Simon, ungaqali-ke mfethu. Sticks fethu, lengane yakugabha lapha esikoleni. And futhi wena uthana nomngani wayo. Sengizwile ukuthi amahle noAmile basasibona bangani. And ke mina nginoplan. Ngizomshela ngesingisi yazi uchazeka. Ngizongishelisa noma Hayibo mfethu. Manje ufuna sokhuluma isingisi. Rambo mfethu, kanti unosazi isingisi? Bafethu, ngiyanikhuza. Usani ufuna uqhatha nomshayi. Lo mjita loya uneyipintike enzima kabi. Tsek sambe Rambo mfethu. Before open your mouth, shut up and listen to us together, of him and him, two of us. Yeah, both. We are here nice. Gonna talk nice with you. Yay. Not so. No fighting with us. We are here nice. Gonna talk nice with you. Before open your mouth, I'm telling you, you describe me. He means you explain him. 100%. Wow. Listen, you're gonna take your heart and own it. Yeah, own it. No lies. Trust me and him. We are speaking true. Only true. Well, since we are speaking in English, must I respond in English too? English know me. Yeah, English know you. Don't be to speak it. Eh? What is Rambo face, what's the name? Afraid. Yeah, afraid. Don't be afraid. Yeah. To speak it. Yeah. So, English knows you. Yeah, knows me. So, not the other way around. The other way around to what place? To where? Are you guys for real? Yeah, we are real. We are original. We are original, real people. Yeah, original. Oh, you guys are killing me. No, killing you. No, killing you are not you. a killer. Hey, no killing you. I just wanna take your heart and own it. No killing you, no. But you can't take my heart. It belongs to someone else. It belongs to Umshai. And you guys know that, right? Okay,
Sengidla uMageba manje. Amahle, baby girl, yangichaza phethe. Anginendaba ukuthi wangiphoxa ngendlela lami. Kodwa namanje inhliziyo yami isakuthanda. But buthanana noAmile nje wena umngani wami. Futhi Amile sasiyena umngani wakho. Ya phela. Indaba edumile uthi akuphoxa phambi kwabantu. Ngakho ke ungavinga leyo nto. Niyazi yini ukuthi ngithanana nomshayi? Ya, siyazi. Kodwa siyezwa ngandlebe yenye ukuthi uBoss Dad umshayi basathandana. Ya, amahle baby girl. Vele uqome mina amahle. Mina ngizokuphatha kahle, ngisilona iplane. Namanje ngisasho. Woza la sihlebe sticks. Mase umngani wakho ethi ukuhlehla kancane. Yakhumbulani kathi ngitshela ukuthi ngikufuni? Ya, ngiyakhumbula. Namanje ngifuna ngicabanga. No, smile. Yenza ngathi uyayitshela indaba ezimnandi kubangani bakho. Bye bye. Sticks ntwana, thende ngani? Ramo ntwana, lengani nenhliziyo. Ngisondeze eduze. Yatshela ukuthi ayingifuni. Asbache. Yeah. Madoda. Aha, Nkosi yami. Umuntu uyafeyila. Angeke ngilise le report ekhaya. Ngeke uma unkinga noma kanjani ngeke. Angifele isimi imaths. Ha, level 1 imaths. Hey wena. Umsa. Ne English. Hayi, yabo thisha bangidrop labo thisha ne English level 1. Hey ya. Izulu. Level 1 nakhona. Kodwa mengisama nje mina ishaya khona imbuzo. Kodwa to level 1 hayi ngeke level 1 abadlala ngami. Hey madoda. Fail umuntu. Ya ne. Ayikho indaba yami. Vela kuthina sonke sidale isikole nje. And baningi abantu abaphumelele bengasiqedanga isikole. And nami noma kanjani ngizophumelela. Ngizoba njengalo Facebook bani lo wa Facebook bani Zuckerberg wathi lapho kodwa kunjalo. Nami ngizoba njengayeke. Ngibe rich ngibe mnandi. Comedian. Aha, ngemali. Yemado. Hayi isikole yakuliva wena. Leave it. Yeah, clear. Ulu, fish. Iswani madoda. Yaza ihle na into kasi. Wethu kasi awume kancane phela. Hey madoda, we umancane. Wasamuhle ntokazi. Eyiwe. Sacela ukuzazisa nje kancinci kaSipoli kancane bahle. Ngiyakucela eziplief. Kuyalebo kahle bhuti emphatha ngisekithi amaye byanong. Ngihloba late. Wo manake. Kanti asiyena umuntu. Iya. Unyaka orinhle bhuti. Cha, ke ngikwazi ukuza ukukhuluma lento yakho yabo. Ngcono ukhuluma uMageba iSulu phela. Ya.
Abuti, ke hopela ho ntshwarele hle, a ke hone ho bua siZulu. We, bengithi umuntu. Kanti asiyena umuntu. Kodwa uqoso komuntu. Madoda. Awuthi ngihamba. We, para pepe. Ay, para pepe. Oh, para pepe. Papa. Mshaya sicela ukubuza. And please answer me truthfully. Hayibo Amahle. Buza. Musilokho ucela. Uyathandana yini no-boss lady? Yeah? Uyathandana yini no-boss lady? Yebo noma cha? Sakhuluma nje ngalento Amahle. Yindaba ngibuza lo mbuzo futhi. Futhi ubani ukutshelile ukuthi mina no-boss lady sasandana? Ayibo Mshaya uthini kubini? Phendula umbuzo Amahle. Ubavele lo mthumeli uselokho engilandela la. Mshaya ukhuluma ngani? Why are you being so defensive? Just answer the goddamn question, Mshaya. Lalela. Ngeke-answer lo goddamn question yakho ungangitshela ukuthi ubale ovele ukutshelile ukuthi mina no-boss lady sasandana. Ayibo Mshaya, uyangithusa ke mina manje. Kanti nithandana ngempela yini no-boss lady? Cha, mina no-boss lady asithandana. Kodwa sengiyabona ukuthi ukhona lo muntu elokho ekufaka upoison. Ubani vele lokutshela ukuthi mina no-boss lady sasandana? Uphendule Amahle mani. Ukhona lo muntu elokho ekutshela manga. Ngeke phela sibangidoda njalo. Ubani lo muntu ongikhuluma kabi kuwena? Okay Mshaya, angisathandi masikhuluma nami kanje. Ngiyacela bandla please, cela wehlisa umoya kancane. Amahle. Uzongiphendula noma cha? Okay ke Mshaya. Ngizwe ngamarodo ukuthi wena namanje no-boss lady nisathandana. Uyafana ngijwayela kabi yazi. Mshaya. Yeah. Ramontwana, yashuba ke manje. Relax man wena. Ngeke ngishawe lento emfishane manje. Hayibo Ram. Hey relax man wena. Ngeke ngishawe lento lena. Kodwa ngeke ngishawe lento. Rambo uyafika lo muntu. Ngeke, hey yaza ngishaka umsabi. Rambo selalo lo muntu Rambo. Angimsabi, ngishawe lento emfishane. Hayibo Rambo. Yona sana. Uzamkwenzani wena? Elalela lawe namshaye wena. Ngeke ngizwe ngawe mina. Mina nguRambo, indoda engafi kalula. Awungenze lutho. Ah! Ubula ngishanga ngempela nomchithi. Hey mina, ngiyazi ukuthi khona impimpi la. Uba ngishuthizo ebusuku no-boss lady. Yeah? Ekhulumani nini? Manje ngiqhumisa ipampu nobathathu. Lalelani lani. Ngiyazi ukuthi khona ngishuthile izolo ebusuku no-boss lady. Mawuthi khona ngishuthile, akakhona uqiso khona manje. Umsendelile Amahle noma cha? Mawuthi awuhamsendeli. Sangasidisa leso sithombe. Phele yonke into. Hayi Mina ngazi lutho. nanje anginafoni, anginalutho. Hayi Ole. Mshaya ungenza nje? Ungenza nje Mshaya?
Amahle kwenze njani? Kwenze njani? Ungithembisile ukuthi ngeke usabonana noboss lady Mshayi. And uyaphika ukuthi anisathandani. Kodwa kade ngithola i-text Mshayi. Yesithombe sakho naye Mshayi. Uyithweni lo test? Yona into ebalekile lo Mshayi. Ngithola manje ngoba ngibhizi ngilandelana nawe. Oh. Kade ngoba ubhizi ugijimisana labafana. Ingoba ufuna ukubabuza but lesithombe lesimshayi. Amahle. No, imawo Mshayi. Imawo. Imakhona lapho please. Kusemgaze ngayislima. Angazi indaba ngibona manje ukuthi akazwa ngithanda wena. Khile ngisho sengizinikelile kwena Mshayi. Ngikuvumela ukuthi wenze noma yini Mshayi. Ngakuvumela nokuthi ungibhanqe Mshayi. But still Mshayi. Kuyafana nje nokuthi bengithela amanzi emhlanje wedada. And I just approached uboss lady. Ngimtshela ukuthi akahlukane nawe phansi. Now tell me. What is that? What is that Mshayi? Amahle. Imawo Mshayi, imawo. Mshayi iphulile inhliziyo yami. And kuyimanje sengibona ngintombazana eshodayo. Angazi nanokuthi ngishoda ngani Mshayi. What more do I have to deserve your true love Mshayi? But kukho konke lokho. Somele ngibheke mina because I'm the one owenza izinto zabalula Mshayi. I was so obsessed about winning your heart Mshayi. But only to find out inhliziyo yakhe boss lady ayikho kumina. Kodwa enye into engisola ngayo kakhulu ukuthi ngaqomba kahle ngikwazi kahle ukuthi uyiplayer Mshayi. Ngazi kahle ukuthi umfana unepride. Uyazi ukuthi sonke amantombazane ayakuthanda. But ngaba islima enough to believe ukuthi mina ngizokwazi ukushintsha. Ugcina usithanda mina ngedwa. Cha ngikushayela izandla Mshayi. Ngaqomba ngithi mina uzoshintsha wena. Kodwa bagcina kwaba wena ushintsha mina. Buka manje sengibheve sokohlanye. Amahle please. Ayasikhuluma. No Mshayi. Ayiseke into soyikhuluma mina nawe. Ngikunikile inhliziyo yami wena wakhetha ukuyiphula. Wakhetha ukuyidlaliswa kwebhola. It's over Mshayi. Phelile phakathi kwami nawe. Amahle please. Cela ungayenzi lento. Please ngicela ungaphinde ungikhulumise. Delete number yami efonini yakho Mshayi. Ungakhohlwa futhi nokudelete nezithombe zami. Bye Mshayi. Bafethu sambeni bafethu. Sambe bafethu.
Uyakwazi ukugida wena? We ngiyayibuzisa yazi awukwazi ngoba uyena umuntu we uthikaphi Kancane bhuti. Bengisadinga usizo lakho bandla. Ngathi ngiyaduka. Usumuntu manje? Kanti uyawazi ukukhuluma? Yebo bhuti. Ngiyakwazi ukukhuluma. Hawu. Pho indawo ungakhulumanga nami isizulu ngale. Yazi mina mengithi awuyena nhlobo umuntu yazi. Ngiyaxolisa ngempela bhuti kodwa ukuthi omunye umuntu ukhuluma olunye uhlobo lolimo akusho ukuthi akasiyena umuntu. Hayi. Uyangigoqa. Usha ngentela abantu uthi la. Hey, angigoqa wena. Uyangigoqa. Bhuti. Noma ngabe ukhuluma isiSuthu, noma ngabe ukhuluma isiZulu, noma ngabe ukhuluma isilungu, kodwa wonke umuntu ungumuntu. Wonke umuntu umuntu. Nomxhosa nawo umuntu. Kushaki lokho. Yazi mina mengithi umuntu omZulu nje kuphela. Nomxhosa should bonke abantu bawomuntu. Madoda. Yeah. Kuhle ke bhuti mawukuthi usuyazi ukuthi wonke umuntu umuntu. Kodwa bengicela ke bandla sithi ukubuyela kule ndaba leyo yokusizana. Ngidukile la. Ngicinga umuzwa kaMhlongo. Ngabe yakwazi? Wo, imali. Before ngikhombisa umuzwa kaBhebheletsheni. Mina nawe ngicela sithandane. Sithandane ngobani? Ngoba ngiyakuthanda. Ewu. Wazwa washoke kalula nawe lamagama. Nawe ke cela ungenzela izinto zibe lula, zibe easy wozakhe. Ngiyaxolisa bandla. Bengicela ungangizwa kabi. Kodwa mina nginalo uthando lwakho. Kanti ke futhi ngiyaqala nokukubona. Ngiyaxolisa ngempela. Save it. Angithi ufuna umuzwa kaMhlongo? Yebo bhuti. Ngidinga umuzwa kaMhlongo. Hey ke uduku usufikile. Nakha over there, right there. Nakha. Kakhulu bandla bhuti. Yazi bengibona kodwa benginokungabaza. uNkulunkulu aza kubusisa. Ngiyabonga kakhulu. Yazi uSport ngeke ngiphole. Ukuthi ngicount 5 4 3 2 1 Saspoti. Ukapa mina mina Yes, bafana bami. Kunengi ngibheka. Hawu anti nasenzele emhlabeni. Senzeni. Bengathi ngizongibalekela kuzokube yini? Besingabaleki Nkosi yami. Besisazoza kuwena. Mina Nkosi yami ade ngibatshela ukuthi asize kuwena. Bona bengafuni. Wazogula wena Sticks, ungasitshela nini? Suyaphika Timon. Hawu na Sticks uyisell out man. Uke wasitshela nini? Oh senyaphika ngoba sekukhona iboss. Wena Sipiloni bashaye lapha. Abezwe. Nomina ngibuka. Anizwe. Boza yami uthi ngama ukukhela induku. Konzobashaya kahle lapha. Ifusikano uzandla nonke. Uzandla.
Manini line kahle. Mani kanje. Ngixolela for today. Bathi kuzomela nazo ukuthi ngixolele kokugcina. Wokugcina. Siyabonga kakhulu. Plastic gang forever. Forever and ever. Awu. Boss. Saxolisa phoza. Kakhulu. Good. But ngaphambi ukuthi siqhubele phambili. Cela ngibukise ishow. Cela le ngoma ya Beyonce ethi all the single ladies nidansele futhi. Say no more. All the single ladies. All the single ladies. All the single ladies. All the single ladies. Come on, mantombazana. Funny vibe. Ho. All the single ladies. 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 Put your hands up. Qhubekani. Oh, Tatsani. One, two, three. Fusekani ngizonibona kusasa. Thank you, boss. Yani. Indoda mele ngachazi ingabi nedora. Indoda mele sipole imama. Kodwa namakomenti udlala ngami. Ufuna ukuba namanga ngemali kuphela. Sikuphi isimanga lapho? Asikho. Indoda mele ibe nemali, ingabi broke. Finish. Manje namakomenti ukucabanga uba nemali yakho. Ngiyaba nayo imali yami mina, uma uyanginikeza. Ngithi ayikho enough. Kodwa masumdala usebenza uba enough angeni. Ngeke ufuna ukudla imali yami. Wo. Uthini manje sizompema? Mase ngisebenza? Hey. Uyosebenza masumdala. Angifuni ukusebenza mina. Angizela ngizosebenza emhlabeni. Makomenti ngisacela ukubuza. Ufundela ukuba yini masumdala? Ngifundela ukuba housewife. Mina Nkosi yami, ngifundela ukuba umuntu ohlala ekhaya, mase ngiba nemali eningi. Uzoyithatha malini ungasebenza? Husband izobe sebenza nje. Makomenti. Hayi. Manje usho. Bese saphi imali ngisipola ngayo? Bodyguard lam, ngiyaphuthuma sami. Bodyguard. Hayi. Sizokutshela ukuthi ngani ngiqashile ukuthi ngigadi. Uzongiholela njalo ngesonto. Ngiyaphuthuma bodyguard, bazoze bahambe labafana. Makomenti ngisaphuthuma ngisemsebenzini. Okunye sibe sekuxoxe kusasa wona. Kodwa nje ngicela wasihlale wazi ukuthi uma ngisebenzela wena ukuthi uhlezi ujabulile. Hayi ngikujaji siza. Anything for the bag. Yabungisa 5 madoda. Lapha labafana kade befuna ukungishaya. Ngibatshelile ukuthi abahambe khona sixoxa kahle nendaba. Lalela la. Sekade uyithina manje uNondle. Hayi kho uzomthinta. Sakubuza Nondle. Ubukhona kulamantombazana ade ephuca amajidi manje.
Yes, bengikhona. And ngiwajikelele lamantombazane ngayithatha yonke. Manje ngimisela ukuyibuyisa le mali. Into engasoze yenzeka leyo. Miyekeni mabodyguard, akangithusi. Lalela, ngizela ifavor. Lento singaxazulula kalula. La bafana beze kimi bathomba ukuthi ngizobatholela imali yabo. So na please, mebe kubuza abantu ukuthi nginikeza imali, uvume ngoba mina ngizobanike yami. Phela nami usukudabukisa. Indawo ushoko. Uzothi ukwenzelani lokho? Ake ngithi nje ngifuna amajida aqhubeke ngihloniphe. And nawe kuyeke phansi. Yahlonipha amajida. Why vele? Ake ngithi nje ngiyashaya msengicasukeni. Akekho ngamelana nami. Hayi okay deal. Lelani mantombazane. Bekumnandi ukudlala nani igame. Kodwa kumele namukele ukuthi niluzile. Mina ngoyinile. Oh, subona ukuthi uqashele bomshunqisi ukuthi bezokugada. Lalela. And meke wazama ukwenza la nonsense yakho. This time uzokukhahleleka blind. Sizwe. Suyibhodyguard sisukela nini manje? Fatima, mina ngisemsebenzini. Mawuthi nizothi into nonhle la, khohlwana. Lalela la wena. Ngeke uhlezi uhamba nalabo mshunqisi ohamba nabo. Once nilala day uzokukhahleleka. Wena angithembi ukuthi mengihamba namabodyguard ami ngizobe ngihamba noChaki. Ngiyeza kuthiwa akekho ongamelana noChaki mesediniwe. Yazini sengikhathele ukukhuluma nani. Khohlwani mina. Boys, asambeni. So busy nonto omusha manje wena Shemasi. Enda uxhuma uxhasa lapho. Boss let ngenza yonke into ethi angiyenza. Sento yami ke. Ihaki kuphela Mkhonto, njengoba ade sivumelene. Hayi okay, ayikho inkinga. Wena nami ngisifunele ihaki kuphela. Okay, wozakhe. I never ever loved like this. I never ever felt this way. Love really bad these days. Shutting on them where you let go. It don't matter if you got in the mind. I'm where you let go. I'm where you let go. Hayi bo. Posteli yajola. Okay, ngithethe Mkhonto. Wenzani manje? I need a cool life right now. I need a best wife right now. I'm at a trust I don't like now. You got me popping my blind. Stilithina ngithi some efoni yakho. Ya ngistilithini. Okay, good. Wenza sure ukuthi ayikho umuntu ozothola balento. Ayikhululeka, akekho umuntu ozothola. Okay, hambayo. Wena uzonyoha umgwaqo, wenza ngisho umgwaqo after 2 minutes. Amile. Never ever loved like this. I never ever felt this way. Love really bad these days. Shutting on them where you let go. It don't matter if you got in the mind. Where you let go. Umshayi uyinja Amile. Udlalile ngathi umshayi. Akaze sithande. Ubehlezi nje ethanda uboss lady.
Angazi nanokuthi ngisendele ubani isithombe ku-WhatsApp. Isithombe sa-boss lady nomshayi bejolo Amile. Umshayi no-boss lady akaze beyeke ukuthandana Amile. Akaze. Isithombe. Isidelethile ngithi isithombe foni yakho. Ya ngisdelethile. Okay, good. Wenza sure ukuthi ayikho umuntu ozothola baluleke. It's okay, Amahle. It's okay. Tseka indaba yokuthi abantu bafika kanjani manje.